Baphem, ake sikhulume la, ake sibe serious bafethu. Angifuni ukudlala. Yebo bafethu, nginesikhathi sokudlala ne. Kodwa le cha akudlalwa. Yabona mase kuziwa ngasemalini bafethu, akudlalwa. Bafethu, unenkinga. Hayi. Cha. Inkinga. Hayi. Kodwa ke bafethu, mingaxazululeki manje inkinga yami. Ngiyanitshela in 4 days to come, next week, today ingaki ithimbo ingaki. Namhlanje yi5 February 2026. That's we are counting down 5 days. After 5 days bafethu ziyakhala strat nas bafethu 35k.2. Hayi bafethu angeke. Next week Thursday ziyakhala. Hawu.